Hayi ibambe uyazi ngiyacabanga lana bengalela Ucabangani? ngikwenye boarding school ngifunda khona ibhasi esasihamba ngalo kwakuthiwa uMaxosha Namxoshana. angazi nami ngisacabanga leli gama kusho ukuthi yabo leli bhasi leli kwakuthiwa lelinye kuthiwa uwashesha kwesikasiqemeza ubuso siqemeza ukubo ibhasi engangigibela kwakuthiwa uMaxosha uwashesha ubuso siqemeza uphuma unumber 4 kungena number 5